Ngiyatshela madoda ushafa simnike kusasa lokusayo laphana madoda ke ekugudlamini park zobe ididiyelo lapha madoda siwelcome insizwa ke iqhawela kaMaskandi umthandeni umfoka Manxele na kanjani umthandeni umfoka Manxele uyabuya phesheya kwezilwandle uselendile impela eNingizimu Afrika kwangoku usekhona la eNingizimu Afrika impela usefikile uzojabulisa ke abantu ke bakwethu simbongele ke ngokuqhawe bakhe nangomlando omuhle kangaka ukuthi ahamba ephesheya kwezilwandle ayomela uMaskandi abe yivula ndlela lokuthi cha angaweli yena yedwa gcina sekuwela nabanye awuyinto ethe kakhulu ke leyo kubalekile ke ukuthi ngempela ube yivula ndlela mawufika endaweni uphendle nabanye bakwazi ukuthola ithuba njengoba simzule nje bakhonzela ngisho ephesheya kwezilwandle ngoba kubalekile thina sasijabulela ukukhonzela eradweni kangakanani ukukhonjelwa eradweni yaphesheya into enkulu kabi leyo nto leyo nanokuthi bakwethu umuntu mayenze kahle kuleli lizwe likaMthaniya kuleli laseNingizimu Afrika la emhlabeni amabhinqa bakwethu uyabongela bese phesheya kwezilwandle United Kingdom Scotland ehambe kanye nongqongqoshe kaAsenkhasha kuzo lonke ubaba ke uNathi Mthethwa bebe ndawonye ke bonke lapha ke ngempela ke begila izimanga omaqhinga umfoka Hadebe uqadasi bebe khona bendawonye lapha okube into enhle kakhulu akekho kongazike ukuthi ukuya phesheya umculo kaMaskandi kufana nokuba umdlalo international into enkulu kabi leyo nto leyo ngakho ke ngithi asiphelele sonke kusasa eGcokama Park sesiqiniseko sokuthi siyakwazi ukuthi siubusise umcimbi wokubukela kweqhawe lapha kaMaskandi baqeda lapho sohamba siyoba ne-after party lapha Emzo Lifestyle kodwa dakhethelezi sobe sigcwele phakathi impela wonke amabhinqa zobegcwele phakathi lapha ke Emzo Lifestyle eVerelem endaweni yasemahlabathini aseVerelem hayo le amahlabathi omteposhe cha ukuthi hayi lawo la eVerelem sobe sikhona kusasa lokusaya ngo9 ekseni umcimbi uyaqala ngo9 ekseni uphinde uphele ntambama ngiyaqinisekisha amabhinqa onke ukuthi na kanjani ngizobe ngikhona mangisuka nje la esikhawini la ngkhona njengamanje la eMadlankala emagroundini na kanjani ngiphakathi eThekwini siyakhala